mina ngikwazi lokhu mntanami wakushiya mina ndizixeba mhlambi wahamba nokwashona kuphi into endikutshela yona kodwa nditsho ndidlele emakhaya ndiyakwazi ukuzamela okuncane uba bakho nje mntanami akakwazi ogcina no-2 months ayikho into endizoyenza kuye ngoba kuyona indoda ezimisele kuba kondla uba kwakho wayeligosa lensizwa ephethe abantu bonke babemthembile kodwa ndathi mendimkhombisa usamncane azangafuna nje ukusondela mengazola ngemntanami akukho kunye benzokutshela kona. Wawumthanda yena kodwa ungafuni ukumtshela ukuthi unesoka elinye. Yebo ukuthi nandana kakhulu yena ndingafuni ulahlelwa nguye sazazala ingane sesisela ingane-ke abantu sebeyamchazela yonke le mfihlo yami le ingakho-ke ingane yami ngakwazanga ukuyitshela ngoba ingane yakhe bezoyithanda manje bekungalula ukuthi nditshele ingane amahlazwa nje. Angisazi ukuthi kahle kahle ingane eyami noma eyalo yabhuti lo ababethandana futhi mina ngithanda umuntu kanti vele unomuntu wakhe amthandayo. Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina benhlonhle nophapha ekhanda sibingelela kuyifundazwe sekuzonke khona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu bayaphila bakahle. Gama lohlelo ke angimazi baba siseThekwini ke la sikhona sikunikeza lona lolu hlelo bukhoma khona la eThekwini. Makuthi ke mhlawumbe useGoli useCape Town kuphi na kuphi la khona siyathokoza nje ukuthi umlandeli wethu. Sekuyabanda ke ingane zakwethu manje kuyasho uqala ubusika. Fudumalana ingane zakwethu. Angazi ke nifudumala ngani ningaloko ukuthi ningifake ethi sichaka wathi asofudumala ubona nawe ufudumala ngani nami ngifudumala ngokwami la sibingelela kodwa sihambe lisethi sosuku siza ukuthi ubani uze ngani singamsiza ngani thina sawubona wasisi. Yebo sawubona bhuti. Ninja Siyaphila. ngani yakwethu ubani lo? Igama lami Okuhle Mpele. Ngize lana ngoba ngifuna ningisize ngifuna ningitholise ubaba wami. Ubaba wami angimazi kodwa ngiyezwa ngaye. Abantu engihlala nabo bebengitshela ukuthi bebengitshela ngiyezwa ngaye kodwa mengiya kuyena uthi akangazi akayazi indaba yami. Noma mengimbuza uyangifihlela kodwa akahlali la yena uhlala e-Eastern Cape mina ngihlala la ngoba ngiyafunda. Uhlala nobala? Ngihlala nabangani bakhe uma. Bangani bama wakho? Yebo. Uma wakho wakushiya bangani babaqhubeka bahlala e-Eastern Cape? Yebo. Wena umbona makwenze njani? Uyafika mhlawumbe mengabe engasebenzi efike ezongibona phinde ehambe futhi ufike isikhathi sincane. Isikhathi esingakanani lento umbuzo umama ukathini kuwena nje amazwi wakhe ke nje uma ekhuluma la? Mengimbuza ngitshela ukuthi hayi ubaba wakho umntanami wakushiya usamncane akakwazi kade wahamba. Engifihlele ngitshela izitori engayi-understand. Then wena uthi laba bantu hlala nabo bakukhombisa ukuthi ubaba bakho? Bayangitshela kodwa bagcina sebethi angiyeke indaba yakhe ngoba akangifuna uthi uyayiphika indaba yami uthi akayazi indaba yami. Okay. Uke waya wena nokuyela? Ngake ngaya wafika ngitshela ukuthi ngane angikwazi angimazi uma wakho uphuma kumina. Sure. So lento mawuyibheka njengomntwana okhulayo affecta kangakanani inqubekelo yakho phambili? Iyangi-affecta kakhulu nje angikwazi ngisho ukuconcentrate esikoleni ngoba ngifuna ukumazi ubaba wami. Abangani bami bangixoxela ngoba bababo mina ngikwazi ukuxoxa ngowami ubaba. Ngizizwa kabuhlungu futhi nje ngingamazi ubaba wami. Mengimbuza umana nje naye ngitshela izitori enga-understand. La uhleli khona bakhona abantu abamadoda abangaba omalume nani? Bakhona kodwa angibathathi njengoba bewobaba bamfuna ubaba wami straight. Nawe uthole ezinye zezinto ocabanga ukuthi uyayideserve ukuthi ube nazo. Umuntu kanjani yakholelwa into zamasiko and stuff? Yebo ngiyakholelwa. So uyacabanga ukuthi nakho uyadinga ukuthola ubaba wakho ukuze kuzokhululeka nje nami. Right, asingakhulumi ke isikhathi eside kodwa awungitshele ngoma wakho mhlawumbe ngoba thina siyakwazi ukuthola abantu bonke masuka wabhala siyabathola sifike nabo siza ukuthi mawucabanga umuntu othatha kanjani makhulunywa lolu daba nje nabanye abantu ngasiwena. Uzoyithatha ngathi ngiyamdelela kodwa mengimbuza uzongifihlela mangabe ngingamlethi la ku-back life uzongifihlela. Ukakhulume nabanye abantu ongesiwena? Akakhulumi nabo. Akakhulumi lutho anqaba nje. Uyayinqaba nje indaba engimbuza. Oh. Sambe engazayo siyabheka ukuthi masimlanda yena sikhuluma naye uzothini lolu daba ngoba lidinga yena kahle kahle. Ubezoyinqoma amakhanda nje sesishiya idikisa. Sam. Phinde sinamukele ke futhi ohlelweni lethu olibizwa ukuthi
Angimazi baba, sila sizonethula luhlelo lobukhoma eThekwini ngeke ngasho naphambilini. Usisike ngapha uke wakhuluma nami esigabeni sokuqala ke singena esigabeni sesibili la sesilande khona uma ngapha sizoza ukuthi yena wazi luphi udaba ngalesi story sinaso. Sawubona ma. Yabo sabona bodi njani? Sekhona njani? Siyaphila. Ubani ma? Unontsikelelo mpela. Ubani? Nontsikelelo mpela. Nontsikelelo mpela. Yebo. Uyamazi indodakazi ngapha? Yebo ndiyamazi. Sis, awuchazela uma kwaye ela. Malana ngize la ku-Back Life ngoba ngifuna ukwazi ubaba wami. Mengikubuza uyangifihlela ungitshela iy'tori engayi-understand. Kodwa-ke mntanami bungeke ukwazi nje uqala ukhulume nami phambi uhambe ulanda abantu bangaphandle. Inkinga mengikubuza ungitshela istori engasi-understand engingasizwa. Phela mntanami ubaba wakho wakususa mncane. Mhlawumbe una 2 months. Wakondla nje. Mhlawumbe u2 months. Ubaba wakho akakwazi. Nami manje ndingaze ngifike ndisho uyaniphika ebantwini bonke. Manje kodwa mntanami ungaqale ke ukwazi ngoba uyazi ukuthi angisebenzi anginalutho nje nokushena abangani bami abahlala nawe bagadise wena nje mandihlala e-Eastern Cape. Anginayo imali kodwa ndiyakwazi ukuzama okuncane ndikuhambisele. Kodwa ma ngizizwa right mengabe ngingamazi ubaba wami. Abangani bami bexoxa esikoleni baxoxa abangani obaba babo. Mina ngikwazi lokhu mntanami wakushiya mina ndizixeba mhlambi wahamba noba washona kuphi. Into endikutshela yona kodwa nditsho ndidlele emakhaya ndiyakwazi ukuzamela okuncane ubaba wakho nje mntanami akakwazi wagcina no 2 months. Ayikho into endizoyenza kuye ngoba kuyona indoda ezimisele ukuba kondla. Ubaba wakho wayeligosa lensizwa ephethe abantu bonke babemthembile kodwa nathi mendimkhombisa usamncane azange afune nje ukusondela. Mengasolanga ke mntanami akukho kunye benzokutshela kona. Imake ma. Ubaba womntwana lo uthi wayilahla ingane. Yebo. Emva kokuthi isikho. Yebo. Wena wakhetha ukubuyela emakhaya. Ngikhetha ukubuyela emakhaya ngoba ngikhathele ukuthi ngixakeke ndisizwe babantu ndihlele ingane yami kusizwa mina. Kusizwa mina, kusizwa ingane. Manje bengeke ndikhone lokho ubaba wakhona uyaziwa yonke indawo wayeligosa lensizwa. Imali kahle kahle unayo. Into afuna ukuyenza iqiniso. Mana ke ma nihlangana kanjani ngoba wena wase-Eastern Cape yena wala KwaZulu-Natal nihlangana kanjani naye? Sahlangana ngoba ngokumphathi wensizwa nami ngisebenza kukhona i-tuck shop engisebenza khona iqashwe lapha Pakistan elithize. Sabona nakhona-ke. Walungisa emfantini wewindi lePakistan wabona indoda. Yebo ndabona indoda. Awu sisi. Ngayithanda indoda kanti indoda izongijikela. Nidayisa nangenhliziyo nidlule ekudleni nidayisa ngenhliziyo. Yebo bhuti wami ndayidayisa impela inhliziyo yami. So njengamanje ke nangumntwana la uyakhala. Ngokuthi niyaxoxana lolu daba makwenzekile wambona wafika kodwa uyalwa ufuna ukuveza njengoba usho namanje uchaza namanje. Shuthi ngempela ikhona nje kuphela onakho lokho ungachaza. Hayi baba ikhona nje bhuti wami ukhona kodwa nokuthi ngithusa ukuthi ingane yami ihambe iyobika abanye abantu abangaphandle ekumeni mina inganibuzanga deep down ngobaba wayo kodwa iyakwazi uphuma ifika ishare information kodwa ihluleka ukubuza mina information la endlini. Mhlawumbe phela yena athi uyalimala emphakathini maloqhutshwa ekhulunywa indaba ukuthi akanayo ubaba ezinye ingane inobaba kodwa futhi ma wena mayinikeza ithuba lokuthi uyiphendulele awumcaciseli. Andimcacisela ngifuna ukuqhamba amanga ngoba ubaba wakhe njengoba mshene u2 months abantu endihlala nabo yibona abantu kahle kahle abanijikelile botshela ingane ngoba mina ingane yami ndiyayifihlela ukuthi ubaba wayo ubani. Wena ukwazi umtshele? Ngamtshela ubaba wayo nami ndakhathala uyena ngoba u2 months awudlalisa usondla ingane izibe namanje mhlawumbe no 14 15 yondliwa yimina kuphela angisebenzi ngimane ngibamba amawashi ngabantu bawashele ubaba kodwa ligosa lensizwa wendi uyahlonitshwa lapha ngakubo. Uyahlonitshwa imali unayo kodwa ingane akwazi nje uphosa nje 20 rand. Uyakholwa kushoma? Hayi ngakholwa mangabe mhlawumbe ubaba wami ngimbona eseyichaza lento yena ukuthi kwenzakalani. Because wena umntwana lo ufikela wathi ukhona ubaba ayiswa kuye kodwa lo baba ufika amlwisa usho njalo ngithi. Angazi noma ukuzwa ngalo ndaba. Ngizula umngane wami ukhona omunye onifonelile njengoba nifika la eDurban bamba iBlack Life inimbize. Umngane wami kwanifonela wathi ingane yami ihambile ufuna ubaba wayo uthi bikha. Ngamtshela ukuthi mina ubaba wayo wayishona 2 months ngicela ningamtsheli ubaba wayo. Yebo. Kodwa bamtshela. Bamtshela bona. Kodwa lo muntu abamtshelile wena uyavuma ukuthi uyena ngokwakho? Yebo ndiyavuma mina. Ukuthi uyena? Yebo.
nagqibelana ngaleso sikhathi ingane sencane owakulaxazwa Yebo, kanjalo zange ngiphinde ngikhulume naye. Yebo, zange ngiphinde ingane yami isana 2 months ayishiye. Right, asibona-ke abantu abakhuluma izinto abanikazi bengekho ngoba asifuni ubuzwe abantu bethi sibahlebile, kodwa kuye kube ngcono ukuthi umuntu nomuntu ayikhulumele isayidi lakhe ngoba enye into ekhona eNingizimu Afrika gcina kunehlayidi echanywa ngalo kuthiwa abesifazane benze okubi kanti kushoda ukuthi iy'tori y'landwe zonke abantu baphelele bahlale la siza ukuthi kuhamba kanjani. Kungakho-ke njengamanje sigijima siyanqo kulo baba kukhulunywa ngayo ngoba ukhona naye la endlini zokusazi sizoza ukuthi lithini lakhe esayidi lesitori asihambeni. Alright, ke sasiphinde sabuya esigabeni sesithathu egameni lohlalo lithe angimazi baba. Nizwile-ke ey'gabeni zonke-ke ezidlule kuzona kukhona la kubonakala khona ukuthi indoda yesithathu iyadingeka. Sithanda nisomlilo shuthi umlilo lo bese kufika indoda yesithathu. Asibingelela ubhuti ngale sabona mfowethu. Yebo mnumzane, kuhamba kanjani? Sikhona njani ne? Siyaphila futhi. Ngane yakwethu. Yeah. Ma, Yebo bhuti. uyambona ubhuti lo ngapha? Yebo ngiyambona. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Mazi kanjani? Ngimazi ngokuthi ndathandana naye, ngisasebenza kwi-container yama-Pakistani sayigosa lensizwa. Uye lo waduthi igosa lensi. Yebo uyena. Kabe yakithi asibingelele mfowethu. Uyamkhumbula usisi? Ngimkhumbula kahle Mhlonishwa. Athi kusondeza kancane imayikhi nje. Uyamkhumbula? Ngimkhumbula kahle Mhlonishwa. Umkhumbula lo ubhuti abanye. UNontsikelelo ngihlangane naye esitolo sama-Pakistani njengoba echaza mfowethu. Oh, eWindy. Ngihlangana naye. Uthando lweWindy. Ya, sahlangana naye kwakuthi-ke ngicela inamba. Okay. Sahlangana-ke ndawona thizeni kwawumuntu-ke esiphusha naye impilo. Ngokuthandana. Ngothando mfowethu. Ngokuthi-ke kwakuyintombazane nje engangiyibona iqotho njengomuntu wasemakhaya-ke. Mina ngizwana nomuntu oqotho nenhlonipho ngambuka kusisi nje ohloniphekile mfowethu. Mana ngichazele ngawe mfowethu ngoba uyasho ukuthi insizwe ehloniphekile eyaziwayo endaweni eyigoso lensizwa ngaleko ukuba igoso phinde futhi nje into eziningi active emphakathini. Khona kunjalo uma uchaze kanjalo ngiyahlonishwa nje kakhulukazi wabe ngisinisa abafana endaweni bengoma. Ngibuye ngiculise namakhwaya umculo wegospel. Yeah. Bengimandla kakhulu kwezomculo yabo nje kuyahlonishwa ngisho ezikoleni bengihamba nje ezikoleni ngiyoculisa izingane zesikole. Yonke lento uma kuhamba kunemicimbi lekuthiwa ama-culture lebejwayele ukubiza mina endaweni ngisho principal nje ngihloniphekile emphakathini wangakithi. Kwasho ukuthi kwaba yisona-ke lesigeme njengoba sengibizwa kule ndawo engazi ukuthi kahle kahle imayelana nani kungani kahle kahle ngoba umuntu wazi iqiniso kahle uNontsikelelo mfowethu. Okay. Egcwele. Uyamazi ukuthi umntwana lo kwafika ku umntwana ngiyamazi kodwa-ke kuyikhona ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngamukele yonke into ngaye ngoba kunenkulumo kunamahemhemu kanti kunento futhi engayibona ayazi kahle uNontsikelelo. Uyabona? Wana Nonsi. Yini le yathi ubhuti uyayazi singayazi? Ukuthi ubaba omntanami kwenzakala iphutha. Wafika kukhona umuntu bengiphila naye. Kwenzeka iphutha kwathi ukuthi kukhona ingoma thizeni sabambekala emva kweyindlu yomunye umuzi. Nalo muntu ozwana naye. Yebo, nabe ngisaba yena uthi ndimtshela. Angamtshela wabesezwa abantu-ke. Ingakho-ke sephikile ingane yami. Manje bengelula ukuthi ingane mfindi itshele lokho loluhlazo. Mana-ke siqale phansi usenombukeli wethu understand. Uthi wena ubhuti ukubhadame nesoka lakho wawuvela uthandana nani kodwa ungamtsheli lena ubusaba ukuthi uzolahlelwa uyena. Yebo. Wawumthanda yena kodwa ungafuni ukumtshela ukuthi unesoka elinye. Yebo, ukuthi nandana kakhulu yena. Ngingafuni ulahlelwa nguye. Sazazala ingane sesisela ingane-ke abantu sebeyamchazela yonke lemfihlo yami le. Ingakho-ke ingane yami ngakwazanga ukuyitshela ngoba ingane yakhe bezoyithanda manje bekungalula ukuthi ngitshele ingane amahlazwa nje. Kwenzakalani nanibhuti esizwe ngawe manje? Kuyangithusa-ke esengikuzwa manje ngiyathuka kakhulu ngoba kumele ngabe ukhuluma lonke iqiniso kodwa emhlabeni phela emhlabeni lesiphila kona sizohleze isayidi lifuna abesifazane abesimame. Ngingayibeka kanjalo sizwe akithi. Ngambhadama uNontsikelelo enenye indoda sisemcimbini uyazi saseholi emcimbini sekuyikhaza ntambama. Kuyangimangaza ukuthi ingane akayitshelanga lonke iqiniso egcwele ngoba ingane ngazi njengomuntu omubi njengoba bongudla
yabo. Mana-ke asilungisele umbhadama emva kwendlu nensizwa thizeni wenzani umile? Ngambhadama kokusobala ukuthi khona into ababeyenza ngoba ngabona ubhuti ibhlue selehlile yabo. Ukhombisa ukuthi khona into abebeyenza. Ukwazi kahle uNontsikelelo lokho ayikho into angayiphika la ngoba njoba bezela nodakazi kwakungelula ukuthi ngivume ingane ngingazi ukuthi kwenzakalani futhi mina bengumuntu owenza isilimo yayibo yonke leyo nto. Wena ucasa kwakho kusuka lapho ucaswa kwami ukuze ngiphike ingane ukuthi futhi le ngane eyayo leliso kwaleli lakhe ngoba angazi ukuthi ngale mangingekho kwenzakalani. Sure. So kwenzakalani after usubona leyo nto? Kukhona mhlawumbe abanye abantu ababona njengawe mhlawumbe bagcina sebekulimaza emoyeni esithunzini sakho nje kuwena-ke njengomuntu owaziwayo endaweni? Sehla kakhulu isithunzi umnumzane ngoba kangangokuthi lo dade lo baningi abantu abasebengitshela kade sasazi ngalento sibesaba ukukutshela yona lemfihlo ukuthi lo dade bengayiphethe vele kahle endaweni ubengayiphethe vele kahle ubekuthanda nje ngoba ziningi izinto obuzenza nangendlela owenza ngawuhloniphekile udumile manje ubeyitshela namantombazana ayiwela la kuwena kumina. Nonsi ngane yakwethu nalo udaba seliseyithebeni mhlawumbe tshela thina mhlawumbe nodakazi ngoba angithi nas understands asingekho kwenzeka le situation. Nangubhodi mtshele ukuthi why wakhetha ungamtsheli yena ngesoka lakho lakudala wawuzofihla kuze kube yini? Why futhi ingane ungayitshelanga ukuthi yini exactly eyenza ukuthi babanyamala? Ukuthi ndingamtsheli ubaba wengane yami yingoba ngayimthanda. Ndangingathanda ukuthi ahlale ephoxekile. Kwakungumuntu wayehlonishwa kuyonke indawo. Even izikoleni nakuphi kwakubizwa nakuthenjweni uyakwazi ukuculisa, uyakwazi usinisa ingoma, uyakwazi ukwenza konke. Manje yebo. Manje nangiqala ukuphoxa isithunzi sakhe. Ngoba wathi uyandithanda nami ndamthanda. So kuza kanjani ukuthi umuntu mawumthanda kodwa ukwazi ukugumulela omunye umuntu emva kwehall? Ukuthi umuntu ebangela bandimkhumbulele kwakungumuntu wami oqala. Kodwa noba bengane nami nabe ndimthanda. Hayi Nonsi angikutholi kahle. Kwakuwumuntu wakho wawumthanda lo wamgumulela. Eqaleni yebo. Angisabe ukumtshela ukuthi nginomuntu yes. So now sekufika kanjani ukuthi nize mgcine senibhadanywa nenze ucansi ekubeni uthi wena sekunomuntu osumbona njengoba wengane yakho osumthanda. Awumtsheli ngani lo mdala cha. Ukuthi sasingahlukene ukuthi lona ubaba wengane yami weliqhathi. Owazi umculo, owazi ingoma, uyikosa, konke nje uyathema nje. Kahle kahle kubaba wengane yakho uthanda ubuselebe. Nje. Tandana yonke nje into wayiyona. Okay. Kodwa wena sikhamisa indaba ukuthi uyamcabanga njengendoda nesithunzisayo wawungakufakile ekhanda la. Ngangikufakile ekhaya, ngangimcabangela kodwa kwathi ukuthi le nto iyenzeka manje. Akekho yena ndingazange angatshela ukuthi bazomtshela yonke into. Owabona uyena wathi uthi indaba wangiqada nababa wengane yami. So nawe wabaleka lapha. Wabaleka lapha endaweni. Yebo ndabe senifihlela ingane ngemali ngasayitsheli lutho. Kodwa bakwazi abantu endihlala nabo abangani bami bayitshela ingane yami ukuthi ubaba wayihulo. Sho nani uyezwa-ke manje nangubaba lo ade lo nenkinga naye uthi uyakuxosha. Iqiniso ukuthi ubumxosha umntwana mayifika ku? Ya bengimxosha ngoba nomzane bengazi ukuthi into engizoyenza kanjani ngoba ulizwe iqiniso mhlambe nawe ndoda uma uyifaka ecathulweni zami mhlambe lento ubungayenza ngoba yangiphatha kabi yabo njengoba ngimbuka nje manje ngivuka usathana inhliziyo yembi ngoba lento yangehlisa isithunzi emphakathini yangehlisa isithunzi yabo nje kumanje angazi ngakhuluma ngithini yabo ingakho ingiqhaqhazelisa yangijoka lento ukuthi umuntu wesifazane ngimthembe wena umuntu angithi wena umuntu engamenza umama wekhaya yabo ngoba angibona ubuqotho bakhe na ukuthi nemsebenzi abantu besifazane banamhlanje bayikhetha kodwa bakwazi ukusebenza yabo nje umama leyo sokwazi ukubambisana noma kuthiwa ngixakeke lapho nalapho sokwazi ukubambisana siqhubha impilo yephambili kodwa uma sekwenzeka ngalendlela angisazi ukuthi kahle kahle ingane eyami noma eyalo yabhuti lo ababethandana futhi mina ngithanda umuntu kanti vele unomuntu wakhe amthandayo yilo nto engixakayo mina ngifuna ukwazi kahle kahle kabanzi ngale ngane ukuthi ingane kabani ingane yakhe uneshwe ngakana ndinesho enkulu kakhulu ukuthi yakhe ukuthi lo mlisa lo ndithe ukuntshontsha naye lo vele nangijola naye before ndijole nasi ndiyazi ukuthi ngikhulelwe mina ndiyakomtsheleni. Mana ke lo bhuti uthandana naye qala lo obanjwe naye engakafiki. Cha.
ebesefikile ukuthi bengakomtshela ukuthi ningikhulele. Mina ngahamba ekliniki ngabona ukuthi ningikhulele, kwathi ukuthi kufika le nto levukayo, kwafika lwa muntu aphinda aqhubeka naye phansi, kodwa ngazi ukuthi ubaba wakhe ngaze akwazi lokho, kodwa abantu bakwazi uhamba bamtshela. Umuntu wafika kumithisa lo? Yebo. Lo wawuvela unaye kodwa wayengakaza kumithisa? Zange nimithise yena. Right, sisake sizophawula kwakho kade uthula ngane yakwethu. Angazi ukuthi wenziwa njani lento, kodwa nje kufanele bekhulume beyilungise lento benobaba. Wena mawucabanga kulolu daba njengengane, imaphi amazwi ofuna ukwasho kubaba osuke waya kuyena amahlandla amaningi akhombisa ukureject njengoba sekula asisho ukuthi siyamvumisa naye uyalibeka udaba lwakhe, uthini ngalokho asekushilo? Ngicabanga ukuthi kumele ngaba wenza i-DNA emefuna ukuba nesho ukuthi ngingane yakhe ngampela enza i-DNA bese ithola-ke ama-results mese yafika-ke kumina bese ethola ukuthi ngingane yakhe ngampela afike exolise sibe right. Shuthi khona umgomo aweqa ufana wenza ngokwakho. Why but i-DNA ningayenzanga mase ubona ukuthi kuyasinda kuyahlela? Mina ngokomthetho ngikhuliswe kanje, asikho isikhathi sokwenza ama-DNA nemali zonke lezo mali izophumaphi ngenxa umuntu wesifazane okwazi ukuyiphatha, ngoba uyabo manje sekubuzakala mina ngoma-DNA ekubeni mina anginalo iphutha, ingane angizoyondla makuthiwa yami ngoba phela udade lo unontsikelelo. Ngangimthanda hayi ukuthi kwakuwumuntu nje engangizoqeda ngayizungu. Mina isidingo se-DNA ngangasiboni, kwakumele kube uyena oza nengane mina akaze azafe nengane. Ingane wagcina kwento ephela ngoba ngimbambe kulesimo esengibambe kusona. Nawe ibukisise kahle lento ukuthi ngizoxhuma ngenze oma-DNA kuyena uma ingane ungazange aseze nengane kumina, ingane yona eyifikelayo kumina ngoba nayo futhi izwa ngabantu ayizwa ngonini. Yabo lento le indaba yami behlaba indlala angayikhulumi nengane. Kodwa angithi bhuti wena ngesikhathi uzwa ukuthi ukhulelwe waqala wayivuma ingane, right? Ngayivuma ingane mfowethu ngesizathu sokuthini angambambi kule nkinga. Into esanti ukuthi ngijike phela ilento le esikhuluma ukuthi ngambamba ehole ngekhasa ntambama ukuthi kahlahle umuntu kanjani, yabo amathemba ami lapha avela phela mfowethu ashabalala amathemba njengoba sekuzokhulunywa ngendaba e-DNA engingayazi. Mina ngiyazi indaba e-DNA ukuthi ngizoyenza kanjani i-DNA wayena engayihluphi la ekhona. Umuntu ekufana ehlupheni nonsikelelo ngoba uyena umuntu osephutheni la. Shononsi ake sizokuwe wenza yiphi imizamo ukuthi ulungise isimo after isigameko esenzeka so that umntwana ezoba nekusasa eliqhakazile emazi baba? Imizamo kahle ngifuna ukuqhamba amangaba kwethu ngoba benza sebenza kwesitolo ndaxoshwa bese into yokuhlekisa emphakathini anikwazanga ndenze nje umnyakazo ngoba nditsho imali ngigcina ndiyisendela umngane wami anikwazi ukufika ngoba ndiwuhlazo phela ndiphoxe igosa lensizwa umuntu omkhulu ohlonishwa manje ima bese nithumela kumngane wami uyangitshela ukuthi ingane yami ifuna ubaba wayo nami bengingasena choice. Ngixolisa kakhulu umntanami bingekho into engizoyenza, sengixolisa kakhulu uba nihlazile ubaba ingane kumphakathi wonke. Sengisho ngoba ubaba ukhala ukuthi wena wanyamalala after kubambe lokho awuzange wenze mzamo ukuthi mhlambe eklisi nihlangana nenze i-DNA ublame wena ngalokho uthini wena lolo side? Zange sihlangane uqinisile impela zange sihlangane senze i-DNA ngoba nami ndangisaba. Kade ngisaba bakuthi umtshela uhlazo lingandimphokile kubantu bonke. Kade ngisaba ndenzanga lutho. Hayi, siyalizwe side. Uthini nana? Uma ngiyamxolela mina kodwa nje kumele bayilungise le ndaba bobabili. Wona ufuna ukuyibona nobaba? Sasingavuma baba wami ukuthi mhlambe manje i-DNA uyenze so that nawe inhliziyo yakhe izoba nesiqiniseko noma uthi wena kukhona okholelwa kukho ocabanga ukuthi kungcono ne-DNA. Mina mnumzane ebengakubeka la ukodwa njoba ngikhule ngazi kuthiwa ingane yazonina wayo. Yes. Isidingo se-DNA angisiboni. Engingakwenza mina njengendoda ehloniphekile njengendoda ezazi ngizokwenza ngendlela engizoyenza indaba iqala enhlawulweni qala. Okay. Yeah, ebese ke ingane ngiyenza lisiphandla. Sekuyobonakala lapho ukuthi ingane engabe yasemagcena akhumalo wena mina ngokhumala isibongo. Umsikazi kaMashoba. Yeah, ukhumala isibongo umsizi uyangazi kunontsikelelo. Uyabo. Sekubonala lapho ke uma ethi ingane yasemagcena akhumala. Ayikho inkinga mina ngingayihlawula ingane ngenze konke ngoba naye ayikhalela ukuthi akuhambi kahle nesikoleni iphazamisekile ngoba ngenxa yakhe mina mfethu ngangenalo icala yabo
ngoba ngade nesizwe ngisivumile ukuthi esami kwenzeka lamanyala enzeka nasemphakathini ngahlazeka ukuthi uyabona nasemphakathini sothiwa mina ngivuma ini ijazi kanjani kodwa ke masenza isiphandla mina ngizoba nandaba ukuthi abantu batheni uyabona. Hayi ngiyakuzwa mfowethu niyamuzwa kubhodi uthi ubhodi ukuthi ingane yakho ubona ukuthi yenzelwe isiphandla ihlatshelwe uma ingabanga nenkinga ngoba kusho ukuthi yakhe mayibe nenkinga kuwena uyavuma ukuthi ingane yothatha leyo risk? Yebo ngiyavuma ngoba ngangizithemba na yebo. Right. Uyakuzwa lokho nana? Yebo. Uyavuma na? Kanza ukuthi angazi ukuthi nenze njani nina kodwa ke nalo udaba lusayithebeni uyakhuluma ubhodi inkinga yenzeka senjengoba sichaziwe nje ake sizwe comment section ukuthi yenziwa kanjani into mayisi kanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nithamele nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.